Ngiyanibingelela abalandeli baleli khasi ngiphinde ngibonge-ke ukuthi nithathe leli thuba nibukele lama video. Ngaphandle nje kokuthi nginimoshele isikhathi namhlanje nginiphathele umuthi obizwa ngokuthi UBUVIMBO. Lo muthi-ke lona-ke kuyaye kusebenza impande yawo kakhulu. Uma ngabe uzothatha impande yalo muthi uyibilise uyenze imbiza lokwane uziphuzela yona, iyakusiza kakhulu ezifweni eziningi ezihlupha abantu. Ikakhulukazi nesifo lesi sokuthi uchama igazi. Ngoba kunaleso sifo leso sokuthi umuntu avana achama igazi. Uyasiza kakhulu lo muthi lona ekuthenini unqamule leso sifo leso ngoba umuthi osikina nje kakhulu isinye. Uyasiza futhi nakwenza nje igazi ukuthi lihambe kahle emthambweni. Umuthi nje osiza kakhulu, ngisho ngakuthiwa unenkinga, mhlawumbe umntwana wakho uyashisa emzimbeni, uyamsola ukuthi umngene umkhuhlane, uyakwazi ukuthi ubilise impande zalo muthi, umchathe umntwana aphole, umntwana abe ngcono. Uyasiza futhi kakhulu uma ngabe uzowuphuza njengembiza, uma ngabe unenkinga yokuthi emzimbeni wakho umabalabala nje, unamabala amaningi ongawazi nawe ukuthi avela kanjani. Uma ngabe uzophuza lo muthi uyakusiza kakhulu ekutheni uqede lowo mabala lawo. Lo muthi-ke nje futhi uyasiza kakhulu ekuvimbeleni imimoya emibi, ngoba ngisho ungayithatha le mpande yalo muthi, uma uzoyithatha nje uliphathe ihlale kuwena le mpande le, iyakusiza ekutheni uvimbele imimoya emibi. Uma ngabe unenkinga futhi amaphupho amabi, uyakwazi uthatha impande yalo muthi uyifake ngaphansi kwe-pillowcase umcamelo wakho, bese kuthi uma ngabe-ke usulala-ke bese-ke uphupha amaphupho amahle, ungaloku uphupha amaphupho amabi phecelezi abathi ama-nightmare. Lo muthi-ke lona-ke uyangena emithini eminingi kakhulu, ikakhulukazi imithi yokulwa uma ngabe uyinsizwa nje edlala umgangela noma edlala induku. Lo muthi lona-ke uyangena-ke kulowo mithi leyo uma ngabe sisuke sihlanganisa leyo mithi leyo yokulwa noma yenduku. Uyangena futhi emithini okuvimbela ichitho. Uma ngabe unenkinga yokuthi lokho bekuphosa ngesichitho usilaphe baphinde bakuphose, uyasiza-ke uma ngabe uzowusebenzisa-ke usuhlanganisiwe-ke ukutheni uvimbele ukuthi isichitho singabe siseza kuwena. Uyangena futhi nasemthini yenhlanhla, nasey'bambelelweni, nasemthini yokucupha, ngisho emthini okubethela imbala. Uma ubethele ekhaya ngeke usale lo muthi, ngoba lo muthi lona uyavimba, njengoba lisho igama lithi UBUVIMBO, uyavimba kakhulu. Uyangena-ke nasemthini futhi yokushunqisa, uma ngabe ufuna ukuxosha imoya emibi ekhaya, mhlambe khona okusolayo, mhlawumbe senokubona nje iy'thunzi, ngoba kuyenzeka uthole ukuthi uzothi uhlele ekhaya ubone ngathi khona into ethe phesheni, noma ngathi khona into evane yadlula nje ngathi isithunzi. Kusuke sekudingeka iy'shunqiso-ke lapho, ngoba kusuke kukhomba ukuthi ikhona imimoya emibi ekhona kulolo khaya. Uyasiza-ke lo muthi lona, uyangena kulowo muthi loyo weyishunqiso othakwayo ekuthenini ukwazi ukuthi uxoshe loyo mimoya emibi. Uyasiza futhi kakhulu ekuvimbeleni ukuchitheka kwesisu kubantu besifazane. Uma ngabe uzowuphuza nje umuntu wesimame, uyakusiza ukuthi ungachithekelwa isisu, ngoba kunabantu abanye besifazane othola ukuthi njalo uyabamba kodwa bese siyachitheka. Uma ngabe uzophuza-ke le mbiza ley'mpande zalo muthi uyakusiza ukuthi ungachithekelwa. Ngiyabonga kakhulu nje ukuthi ubuke le video kuze kufike lapha. uNkulunkulu akubusise, ifezeke zonke ifiso zakho, usizakale kuzona zonke iy'nkinga onazo. Amen.